Imina impela nafuna ukuxolisa. Ma, ngicela ukuxolisa ma. Ngendlela engiyathi ukuyiphatha ngayo. Mayelana nale ndaba le kaMaron. Ingane akumelanga nje ikhulume nomzali ngaleyo ndlela. Empeleni nami mangithi uyicabangisa kahle manje ngiyabona ukuthi if I was a parent as well bengeke ngikwazi ukutshela ingane yami indaba engaka without breaking their heart. So ngicela ukuxolisa ngalokho ma. Mina ngi-understandile ukuthi konke lokho ukukhuluma kumina ukukhuluma ngoba uphatheka kabuhlungu. Kodwa yize kunjalo ungamelanga nje ngikhiphe thuthela kwami phezu kwakho ma. Mina kahle angizange ngize ngidinelwe wena. Into kampela engidine kakhulu ile ndaba yale ntombazane kanye usathane mntanami. Manje ngiyibeke nje kanjalo. Usathane wonke osenza ukuthi sibe kule position school. Masinibekele eceleni usathane ma. Abantu bayakhethela. Umuntu uzothathela iy'nqumo empilweni. Kodwa asibonge ukuthi I was able to see the light before walking that aisle. Uyazi ukuthi into bengiyithandazela kanjani leyo? Gembe? Awu. Kuthi umkhuleko wakho ma usebenzile phela. Awukazi ungasebenza. Siyabonga ma, siyabonga ngoba angisafuni lutho. Ezongihlanganisa nale ngane.